Izindaba zehora lokuqala sigwethula zingabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli imbukela inazi ezinohlonze emini nje. Try to save more of us, man. So by them even saving one life is an achievable goal because a life is priceless at the end of the day. Amalungu ombutho wezokuvikela asetheleke ngobuningi bawo eWestern Cape njengengxenye yohlelo i-Operation Prosper lokusiza amaphoyisa eindaweni eyikhungethwe ubugebengu. We don't have an objection if this matter is postponed for further investigations. Saliphindela hlahliselwa umhlazi ngama-27 kuNhlaba icala lika-Armindo Joachim Phakula noVictor Majola nabasolwa ngokubulala umsakazi uWarwick DJ Wara Stock. South Africa, the moment has arrived. This is not only our journey as the Commission, it's the journey all of us. Ikhomishana yezokhetho i-IEC seyethule uphawu nesiqubulo esisha njengengxenye yamalungiselelo okusingatha ukhetho lohulumeni beyindawo. Ngikubingelele umbukeleni kwamukele indabeni zehora lokuqala igama lami nguNoxolo Mamtshali wakwamwali ihlabanga lokumhlophe qwa ake sibheke embukeli ukuthi namhlanje emini sikuphathele ziphi. Luqalile namhlanje uhlelo lokujutshwa kwamalungu ombutho wezokuvikela eyingxenyeni eyihaqwe ubelelesi esifundazweni iWestern Cape. Lolu hlelo lwamenyezelwa uMengameli uCyril Ramaphosa ngesikhathi ethula inkulumo ayeyibhekise esizweni isona. Lo mkhankaso wenzeka ngesikhathi liphezulu izinga lobugebengu obunodlame okubalwa kubo nokwanda kwamaqembu emgulukudu. uCraig Hendricks oselahlekelwe ayesondelene nabo ngenxa yobelelesi uthi unethemba lokuthi ukutshalwa kwamasosha kuzodambisa lesihlava. I've been through it. I'm 30 years old, living here for 30 years, seeing things happen. Most of my friends isn't here anymore, or they're on drugs. So try to save more of us, man. So by them even saving one life is an achievable goal because a life is priceless at the end of the day. Kusenjalo usihlalo wekomiti lamaphoyisa ePhalamende uthi unethemba lokuthi ukujutshwa kwamasosha kuzokwehlisa ijoka emaphoyiseni futhi athole nethuba lokuqinisa lapho kuxega khona. We will now continue to follow up as we'll come back where we see resource shortages and see if SAPS is actually using the opportunity to upgrade and also ensure that they use the chance now, the so-called breathing room, while the SANDF is here, to capacitate themselves in a way that when the soldiers leave in a year's time, will we actually see some kind of an improvement? Would the police have been capacitated to handle the pressure when the soldiers leave? We are saying to our members, when they are interacting with communities, they should be actually building good relationship with our communities. That's how we can get more information. That's how we can get assistance from our communities, because we believe us alone, as law enforcement agents alone, without working together with communities, we're not going to be able to achieve what we look for. Lamasosha ayingxenye yalawo angaphezulu kwezinkulungwane ezimbili ajutshwe ezifundazweni okubalwa kuzo iGauteng, iEastern Cape, iFree State kanye neNorth West ezinyangeni eziyishumi-2. Saliphindela hlahliselwa umhlazi ngama-27 kuNhlaba icala lika-Armindo Joachim Phakula noVictor Majola nabasolwa ngokubulala umsakazi uWarwick DJ Wara Stock. Umbuso uthi usadinga isikhathi esithe xaxa ukuze uphothule uphenyo. I understand that investigations of this nature take long. We don't have an objection if this matter is postponed for further investigations. Umbuso ecaleni lokubulala uWarwick DJ Wara Stock uveze ukuthi uphenyo lwawo alikapheli. Lokhu kuvele ngesikhathi kuvela osolwa ngokuba ungqondongqondo uVictor Majola nomsolwa wesibili odabuka eMozambique uArmindo Phakula osolwa ngokuba ushaya sibhamu. uDJ Waras wadutshulwa wabulawa enkabeni yedolobha iGoli ngoZibandlela ngonyaka owedlule. Umbuso ucela isikhathi singangenyanga sokuphenya ngamavidiyo nokuxhumana ngomakhalekhukhwini kuphinde kucutshungulwe umbiko wokuhlolwa kwesibhamu. Our investigations, Your Worship, are still incomplete. The following is still outstanding, Your Worship. Facial comparison is still outstanding. Financial information in respect of... in a month's time, Your Worship, it will be ready.
uPhakhula ubhekene namacala okubulala, ukucija itulo lokubulala nelokuphula imithetho okungena nokuphuma kuleli bese kuthi uMajola usolwa ngokucija itulo lokubulala kukaStock. Umbuso uthi usalinde nesinqumo sokudlulisela leli cala enkantolo ephakeme. And also the drafting of indictment, because this matter, I believe when the investigations are ready, it is going to be transferred to the High Court. Phambilini uPhakhula ngomlomo ummeli wakhe uveze ukuthi uzimisele ukuvuma ngeqhaza abanalo kuleli cala nokho ke umbuso awuzange uphumele obala ngalolu daba namhlanje. Bobabili abasolwa bazogqunywa esitokisini baze baphinde bavele mhla zingama-27 kuNhlaba. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi sekujutshwe ithimba eliyinhlanganisela yeinhlaka zamaphoyisa elizobhekana ngqo nokuboshwa kwalawo maphoyisa ashomene negilamkhuba. Ubekhuluma engqungqutheleni obesekuyihlandla lesithupha yesithangami sabatshalimali. Umengameli uthi inkinga yobugebengu nenkohlakalo ngokunye kwemxhantela ekhinyabeza ukusimama komnotho wezwe. Our task now is to build on the progress that we have achieved, to create a dynamic and thriving economy and a more inclusive society. And what I can say is that after this long day of conferencing, we will not stop with what we have embarked upon, the reform process. We will not stop until we have completed our job and consolidated it so that it is firmly irreversible. And we will not stop until every South African benefits from the fruits of economic progress that is unfolding now. Ikomishana eyimele yokhetho iIEC isiqagule ukuthi ukhetho oluzayo lohulumeni bendawo kungenzeka lube nesibalo esiphezulu kakhulu samaqembu ezombusazwe kanye nalabo abazongena ngokuyimela ngabodwana. iIEC namhlanje yethule uphawu olusha oluhambisana nezinhlelo zayo zokulungiselela ukusingatha ukhetho lohulumeni bendawo. South Africa at the moment has arrived. This is not only our journey as the Commission. Usihlalo wekomishana yezokhetho uchaze ukwethulwa kophawu olusha lwe-IEC njengokunye kwemizamo yokugcizelela ukubaluleka kwegalelo lezakhamuzi ngokuthi siqhubeke njalo nokusebenzisa ilungelo lazo lokuvota uma kufika isikhathi zokhetho. In fact, you don't even need to be 16 to help a grandma, to remind a brother, to help mommy and dad to mark every important date in the calendar. The journey has begun, and it has begun earnestly. Nakubalunga kaphumike ngokusemthethweni usuku okuzosingathwa ngalo ukhetho lohulumeni bezindawo. iIEC ithi izinkomba zihlonza ukuthi ukhetho oluzayo kungenzeka lube namakhansela aqokwe ngamaqembu ezombusazwe kanye nalabo abazongenela ukhetho bezimele ngabodwana abevile ngaphezulu kweinkulungwane eziyikhulu nokungaba isibalo esiphezulu kakhulu uma kuqhathaniswa nokhetho lohulumeni bezindawo olwalungo 2021. Our planning framework indicates that candidate nomination is likely to close towards the end of July this year. We anticipate that we will likely surpass the 100,000 mark in terms of prospective candidates for the elections. Ikomishana isazosingatha impelasonto yokubhalisela ukuvota mhla zingama-20 nangomhla zingama-21 kuNhlangulana. I-EFF KwaZulu-Natal iseyinhlelweni zokusungula izinhlaka zezifunda ukuthuthukisa ukusebenza kwayo njengoba eseqalile amalungiselelo okhetho lohulumeni bendawo. Leli qembu lithi ukubukezwa kokusebenza kwalo ngaphakathi kuveza ukuthi kunokungezwani phakathi kwezinhlaka zezifunda zalo nemphakathi. Indlela ebheka okhethweni lohulumeni basekhaya ngenzeka ingabilula kwamanye amaqembu ezepolitiki. Lokhu kungenxa yokwehla kokwesekwa kwamaqembu kanye nokwehla kwesasasa lokuvota. EFF KwaZulu-Natal yathi ukushayeka okhethweni lukazwelonke esifundazweni kodwa ke imiphumela yayo yokhetho lasekhaya ikhombisa ukukhula. Sizokuqinisekisa ke nokho ukuthi siyangena kuwo wonke amawadi nakuzo zonke iziceme ezisemakhaya nasemadolobheni. Sizakhile izinhlaka zeqembu kuzona zonke igodi
nakona wonke amawadi akhona akhele isifundazwe saKwaZulu Natal. I-EFF ithi isiqiniseko kwesekwa kwayo esigungweni zezemfundo ephakeme futhi ihlela ukuqhuba umkhankaso wayo nasesikoleni. Nokuqinisekisa ukuthi zonke igceme la khona ama-high school sizongena kakhulu kulezo indawo ngaphansi kophiko lethu esilibiza nge-Youth Command ebonakala ngaso sonke isikhathi isebenza kakhulu kuyikhandle kusizeni abafundi ukuya kuma-TVET colleges nakuma-university. Leli qembu lithi uhulumeni osebenza ngokubambisana kwamaqembu ahlukene KwaZulu Natal wehlulekile. Amaqembu amaningi awukukhathalela ukusiza abantu bakithi. Kunalokho abathize bakhathalele ukuthi bayicebise bona besebenzisa imali zabakhokhi bentela. Okwamanje i-EFF ithi ihlela ukungenelela ukhetho kuwo wonke amawadi esifundazweni. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo ngiseThekwini. Mbukeli sathi qu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. We say this is a reckless human error committed by a person who, as we speak now, is under arrest by the members of the South African Police Services. They've confirmed that his intake was above the required limit. Sekushona abantu abahlanu ababili balimala kanzima engozini yomgwaqo phakathi kwevan nemoto encane emgwaqweni N1 eduze kwaseMudimule eLimpopo. Sikubingelela mbukeli siphinde sikwamukela mangabe usanda kungena odabeni phambili besibika ukuthi amalungu ombutho wezokuvikela asetheleke ngobuningi bawo eWestern Cape njengengxenye yohlelo iOperation Prosper lokusiza amaphoyisa eindaweni eyikhungethwe ubugebengu. Mbukeli yasikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena nje kuze uyicinga amagama athi SABC izindaba. Kushone abantu abahlanu kwathi ababili balimala kanzima engozini ephakathi kwezimoto ezimbili zohlobo lweveni kanye nemoto encane emgwaqeni N1 eduze kwaseModimule eLimpopo. Amaphoyisa asazoqinisekisa ukuthi bangaki abaphuthunyiswe esibhedlela. Uboshiwe umshayeli ekusola ukuthi uye oshayele ebudedengu nekwenzeke ukuthi kuthalane amahlanze izimoto ezimbili kwashona abantu abahlanu kwalimala kanzima ababili. The MEC for Transport and Community Safety, Manana Valet, is saddened to learn of a horror accident which, as earlier on indicated, occurred early this morning. In what is apparently a reckless driving, a U-turn by a car traveling from Polokwane to Johannesburg is the primary cause of this accident, which led to two light vehicles colliding head-on and losing, like you indicated, 5 lives, which unfortunately there's a minor. And on that note, we say this is a reckless human error committed by a person who, as we speak now, is under arrest by the members of the South African Police Services. They've confirmed that his intake was above the required limit. Kusola ukuthi umshayeli osokudala ilengozi ubedle amanzi amponjwana. Once involved in an accident were not at all drunk. The person who allegedly caused this accident was drunk. That hence he is under police guard as we speak of now. Kucelwa abashayeli bezimoto kuba bashayele ngokukhulu ukucophelela kule ndawo ekwenze khona ingozi. Kwenzeka lengozi nje iphindi kaNgqongqoshe zokuthutha umkhuleko Hlengwa ubevakashele sasifundazwe izolo ukuyoqinisekisa ukuthi abashayeli bayayilandela imithetho yomgwaqo njengoba nomgwaqo uba nesiphithiphithi kakhulu ikakhulukazi njengoba kuzoba impela sonto ephasika njengoba amabombo azobe ebheke eMoriam. Ababhekele ezokuphepha komgwaqo eGoli baqinisekise ukuthi bazoqinisa ezokuphepha kulama holiday ephasika kanti ke nezephula mthetho zizokhomba notshwala. Lokhu kuvele ngenkathi umnyango wezokuphepha wenza umkhankaso wawo uqinisekisa ukuthi wonke umuntu uyaphepha kulama holiday. I would like just to appeal to all of us here. The following should happen. We should be firm on the road. We should make sure that we don't allow lawlessness to continue. Let us make sure that we don't have fatalities on our roads. Ukhomishana wamaphoyisa omgwaqo eGoli balule zonke izinto koza kwabo kufanele bezenze ukuqinisekisa ukuphepha kwawo wonke umuntu njengoba qala amaholiday ephasika. Kusenjalo ubhekeleza ukuphepha eGoli umgcinithwako uthi kuzoqinisekiswa kulama holiday ukuthi akunamonto ehamba emgwaqeni ingathelile kanjalo nabashayeli abangenazi incwadi ebagunyaza ukuba bashayele bazobhekana nenkinga.
expired discs and then also invalid licenses, unroadworthiness, and also we're going to do stop and searches because we know that some of these cars are going to be transporting drugs and also money laundering and all of that. So we're going to be putting all those things. We're going to be also be targeting. There's a lot of going to be alcohol consumptions, and there's going to be a lot of events that are going to be happening. People that are going to be praying and all of that. So we're going to be also just watching over them. They just have to tell us when they're going to be praying. Uqhube wanxusa amaphoyisa omgwaqo kuba angayibandakanye enkohlakalweni ngokuvuma ukugwazelwa ngabashayeli. And let us keep on to be corrupt free because you know that the approach of public safety is nothing more than that we must ensure that we are corrupt free. Nabahamba ngenyawo emgwaqeni emkhulu engothela wayeka bazobe bebhekwe ngawokhozi. Uphiko olubhekele imingcele yakuleli BMA luqinisekise ukuthi uhlelo lobuchwepheshe besimanje seliqalile ukusebenza emingceleni ohlanganisa elakuleli neMozambique. Lokhu kuza emva kokuthi kubonakala inkohlakalo yangaphakathi nelekelela abantu abangenayo nabaphumayo ngokungemthetho. Izinkulungwane zabantu zizosebenzisa impela sonto yephasika njengethuba lokuyovakashela izihlobo ezindaweni ezahlukene kuleli nasemazweni angomakhelwane. Iziphathimandla zophiko liqaphe imingcele zithi konke sekumi ngomumo emingceleni njengoba izivakashi seziqalile ukungena nokuphuma emingceleni ohlanganisa iMozambique nelakuleli ilibombo. Now, you see, the key technology that we have deployed in the port, especially here in Beitbridge in Maseru, is actually the drones. So as we speak now, the drone is up there. They're able to see everything that is happening within the port, on the corridor, but also on the vulnerable segments on the borderline. Our response teams are ready. By the way, as soon as we see people attempting to exit on the borderline or even to enter, the response teams will be able to go in and be able to deal with them. Obviously, the second part is the body cams that they use for the purposes of communicating. We also use them to monitor the conversation between our officials as well as the travelers. Udokotela uMasiyapato uthi kusungulwe nohlaka oluzogxila kakhulu kulabo abaphula umthetho wokuba kuleli kanti lolu hlaka luzokwelekelelwa yithimba eliphenya amacala khethekile. Remember, we have established the Border Management and Immigration Anti-Corruption Forum, where we have brought in all various law enforcement structures led by the Special Investigating Unit. On that basis, we also work with the State Security Agency. They have officials deployed here underground or undercover to assist us, but also technology assisted us to identify people, and that is why we're able to fire over 50 immigration officers, and 38 of them are undergoing a disciplinary process as we speak. Kunxuswa izakhamuzi ezizovakasha ukuba ziqinisekise ukuba izimvume zazo zokuba kuleli zisesimweni esifanele. Namhlanje lowo owayebambe njengomqondisi wophiko olushushisa amacala omphakathi NPA kuzwelonke uadvocate Nomgcobo Jiba uvela ngaphambi kwekhomishana ephenya ngeinsolo zokugxambukela kwezombusazwe ekushushisweni kwamacala eTRC. Iyaqhubeka nomsebenzi wayo ikhomishana epheka ngamacala eTRC njengoba namhlanje kuphekwa ngembuzo lo wayebambe njengomqondisi weNPA kuzwelonke uadvocate Nomgcobo Jiba mayelana namacala athinta ukubulawa kwezishoshovu zomzabalazo iCREDOC 4. Which unit was responsible for the processing of TRC matters? That was the Priority Crimes Litigation Unit. The unit itself, the actual head, the immediate head, was at that time Advocate Sean Abrams. Ujiba uphinde wabalula nomqingo wohlu izincwadi zamacala ephenywa yilo luphiko awufica ngesikhathi eqala ukubamba kulesikhundla. I think there was a file where that contained memorandums that would then come from PCLU that would then give an indication of the status of the TRC matters. With regard to this particular one, to the CREDOC 4 and others of Nokutula Simelane and many others, but I do recall about this. What then happened is that I must have received one of those memorandums, and then I instructed my Ms. Lepinga to write to the PCLU and seek certain clarity. Le komishana yaqhubeka nokulalela ubufakazi bukaJiba.
Kaizer Chiefs sithathe igxathu elimqoka ekuthuthukiseni umdlalo webhola lweinyawo wabesifazane kuleli ngokumemezela ukusungulwa kweqembu labesifazane okokuqala ngqa emlandweni wayo. Leli qembu ke mbukeli lizoqeqeshwa uNathi Mabhena esizwa uJustice Kunow. Not just for us about participating in a league. This is about strengthening the structures of South African football, contributing to its professionalism, and aligning with the global direction that football is taking. So let's be clear, this is not a symbolic step. It is a deliberate and a strategic investment. It's a great privilege to be part of this institution. It's a big brand, and I'm proud to be leading this first ladies team. It's a historic moment. And obviously in my world, it's a dream come true. Never in my entire life did I think or dream that I'd be here. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu. Mbukeli ube nosuku oluhle, usale kahle.